Ngibonani guys, igama ngibile ngiphathela amazwibela omkhokha ngomhla ka-22 August. Hayi-ke uSiphamandla usemane wanikeza uKholekani ithuba lokugcina ukuthi phela ayiyeke lento ayicabangayo ukuthi amgudlize esihlalweni. Uthe bafo uzohamba-ke manje emkhandleni ubatshele ukuthi usucabangisise kahle, usafuna ukuyenza yonke lento ozama ukuyenza. Wamane wathi uKholekani, ngithi kwenzisa yini-ke lokho? Yini ezongenzisa lokho uSiphamandla? Wathi hayi bo bafo, ngiyakukhuza phela. Ngithi mina hamba batshela ukuthi awusayenzi yonke leyo nto le ofuna ukuyenza kumina. Wathi cha, angeke ngize ngikwenze lokho. Wathi hayi bo ngilalele, kusho uSiphamandla. Wathi sekusikhathi sokuthi ulalele mina-ke manje. Ngizwa Siphamandla, khale sami isicathulo manje lekhaya. Yimini impongo ekhonyayo lekhaya. Ngizwa ukuthi ngithini kuwena? Wathi uSiphamandla angizwanga. Wathi hayi akunamoya la endlini ngizwe kahle. Ngithi angehli esihlalweni. Wathi yabona-ke manje kulungile. Uzosola ngalento yenza mfana mina. Ngizwe ngithini kuwena? Usudlalela ey'tsheni ey'fayo-ke manje. Wamane wathi uKholekani, eyi awungithusi mina nakancane nje Siphamandla, ungalinge nje ungisabise. Wathi ngiyakutshela, yabona kusukela namhlanje uzosibona ukuthi ufana noba mfana wami. Ngizwe ukuthi ngithini kuwena? Uqeda uSiphamandla amshiya kanjalo uKholekani. Lapho uKholekani guys bengayigqiza iqakala indaba yokuthi uSiphamandla uzama ukumxwayisa. Umane wabona ukuthi nje hayi lo usemhlulile vele, useyikhulumela nje lento ayishoyo. Hey guys, akuphelanga-ke lapho. Uhambile-ke uSiphamandla wabiza amadoda omkhandlu, wawatshela ukuthi madoda omkhandlu, hayi mina angisafuni ukulwa manje. Wamane wathi uMaphalala, hayi bo, ngathi impi ingaka la ngaphandle ivukile, wena ufuna ukumane nje ubeke ikhali phansi. Wathi ngiyakutshela mina uKholekani sengiyamyeka manje, akenza akubonayo. Yazi ngobani? Ngoba ngiyazi ukuthi uMthembu uzodila naye. Wathi yabona manje kusukela namhlanje uKholekani akasekho ngaphansi kwesandla sami. Ayi amadoda omkhandla avuma ngekhanda athi. Lapho-ke guys uNomkhosi akazibekile naye phansi. Ngesikhathi kugadla uKholekani noNomkhosi yakugadla ngala. Uthatha ingane kuvula indlela wayigona. Wathi ya mfana, unjani kodwa wena? Sorry ukuthi ulahlekelwe isikhundla sakho. Angeke usabe umkhululi nje wena, kodwa phela vele umncane wena. Uyothi ukhula nje uyobe ususikhohlwe nanokukhohlwa ukuthi khona abantu aseke bakubiza ngomkhululi. Uyazi phela indodana yamuntu uThuko iyona ezoba umkhululi wakho wakusasa. Hayi kodwa ungakhathazeki wena, uzoba strong wena, uzoba strong. Yey, engasayibhinqa ingane incane ingezwa lutho guys. uNomkhosi wafika uMabuso besikhukhukazi, wayithi hle ingane yakhe. Wathi uyenzani ingane yami wena? Wathi hayi bo bekhala, bengithi ngiyamthulisa. Wathi sisuke enganeni yami, ngiyazi ukuthi wena wangifuni futhi nayo ingane yami uyifuni, uzamcola umfuni. Musukwenze ngathi uyithanda. Lapho kusho lokho lokho iphenqa ibheka ukuthi ngabe ilimele yini ingane, isa-right yini. Wamane wathi ngiyazi mina mase ngasedingakala endaweni, kusho uNomkhosi ebhinqa. Wathi vele angikudingi, hamba. Ngangazi ukuthi labo umakoti bayogcina bengqubuzana kabuhlungu kanje. Ngangazi guys, impela qiniso ukuthi kusasa laziwa. Akupheli-ke lapho-ke, nangu-ke uKholekani uze emhlanganweni obizwe umkhandlu. Uhlale laphaya wamqunqomala njengenhlala yenza phela, efuna besabe nje beshwaqe meqhamuka. Wathi ya ningibizile nifuna ukuthini kumina? Hayi akavaze nje aze ashaye eceleni loke ehlenyuka namazwi-ke uMaphalala umane nje wayihlala esikhonkosini. Wathi lalela la, angizile ukuzoba modela ngizoshaya nje amanqampunqampu. Ngifuna ukutshela ukuthi wena uqhoqhobele isihlalo owazi kahle ukuthi akusisona sakho. Wathi kusho uKholekani. Wathi wena wabeka njengebamba la ukuthi nje uthi ukusifudumeza lesihlalo, wena manje usufuna ukusiqhoqhobala ngenkani. Kodwa-ke azizile lokho sithi kulungile. Ngiyabona ukuthi wena awumazi uMthembu, umuzwa ngendaba. Waqala wathuka uKholekani. Wathi uMaphalala, qhubeka-ke ukwenze lokho okwenzayo, kodwa mhla ifu elimnyama selingibethe uyothi ma enjeni, uthi baba ekatini. Yangizwa ukuthi ngithini kuwena? Waqala-ke manje wabohla ufulawa kade ukhukhumela ugcwele indishi uKholekani. Hey guys, bengiqala ukumbona ethukiye kangaka. Ngiyazi-ke kodwa uzothi mexoxela uNomkhosi athi lalela wena, musu ukuthusikile abantu, wena ungogcotshiweyo
nike nibone nomkhosi maseseminyilika eduze kakhulekani uma nayibona ingathi nayo ngogcitshiweyo ngampela ngoba amazwi akhe ayashelela guys. Kodwa-ke sobona khona ukuthi iyophetha kanjani le ndaba. Ningakhohlwa guys ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.